Awona chocolate ayona unamanga nje hayi. Ayikube njani kulalelanga. Uthe nje intombi izobe igcolelana nje ayi. Nerasta isuke zilana ntambama ijima i-netball. Ayikho nje lento esilindelana ayikho nje hayi ayikho. Wena Rasta sengibonile bayohlezi nje bekudubula, hayi bayohlezi hayi. Nawe bayakudubula. Ayingcono mina Rasta, hayi mina bangidubula kancane. Wena bakudubula njalo, hayi. Yabona-ke nje wena chocolate usuyaphapha-ke nje. Ngisahamba nawe mina hayi. Hayi. Futhi nje sofika esithini mase ifikile. Sothini. Ilula lento Rasta. Ufike nje uye enganeni, ufike uthi sawubona. Igama lami uRasta, ngiyakuthanda, cela ube intombi yami. Bese ulinde answer Rasta. Suqedile nje simple. Hawu kanjalo nje hayi. Kanjalo nje Rasta. Ayineke wena chocolate wena uyanibhayizisa ufuna benjani nepano na chocolate hayi. Chocolate uqala nje nokuyibona intombazane usuthi uyayithanda. Fune ukucela inamba chocolate. Fune ucela inamba mase uthi uzoyifonela. Hayi chocolate awazi wena. Rasta engane uyazi ukuthi inamba icelwa kanjani. Manje sonke lesikhathi ubungayiceli ngani inamba zamantombazane. Hayi wena chocolate nje mina ayinenzahamba nawe mina ayinenzahamba nawe. Nazo-ke seyifikile Rasta. Hamba-ke Rasta nazo-ke. Hayi futhi wena chocolate uqhubela mina kuqala. Hamba wena kuqala yini ufuna kuqale mina? Hayi Rasta siyeka ayikho lento yakho Rasta asiyeka hayi. Asiyeke ngcono asiyeke hayi. Kusho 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 jengo kupomdala kusho kusho jenge kehle dala kusho